Angibingelele abantu abasha ngegama lika Jesu. Siyabonga kusomandla kusinika leli thuba lokuba siphinde siqale simkhonze lokho sasindiswe lokumkhonza, sabizela ukumkhonza. Siyizivu zedlelo lakhe ngoba uyena wasilethe edlelweni lakhe. Siyayibonga kakhulu inkosi bathandekayo. Sihambe nathi kwaze kwabala. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela basibhekiswe lenkosi etholakala encwadini kaTimothy, incwadi yokuqala kaTimothy, First book of Timothy chapter 6 verses number 12. 1, it reads thus: fight the fine fight. Let me start again. Fight the fine fight of faith. Get a firm hold on the everlasting life for which you were called, and you offered the fine public declaration in front of many witnesses. Amen. Let's pray. Linguwe liqondisa ukuphila kwethu endleleni ekhethwe uwe izwi lakho namandla sithembe lona lokhu namazulu athemba lona. Siyabonga kakhulu Nkosi sibusise ngalo ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Kafishane bantu abasha ngicela ukuhlanganyela nani sifunde le ncwadi ebhalwa umpostoli Paul ebhalela uTimothy. uTimothy wayese Efesu eshiwe njengomuntu ogada ibandla okanye okhonza ibandla khona emsebenzini wabo kampostoli ayoqalile emshile njengebutho lakhe njenge soldier empini wamgcoba wambeka eEfesu. Uma embhalela ke sithatha lapha ke emluleka ke ngento eziningi okufanele bayiqashelwe umuntu omsha, umuntu oholayo, umuntu osenkonzweni, umuntu obiziwe, umuntu oyisotsha lika Kristu. Uma ethi yilwa ukulwa okuhle kokukholwa, fight the fine fight, kusho ngamanye amagama fight the fine fight, ulwe accordingly, kodwa ulwele ukukholwa, and get a firm hold of everlasting life which we are called. Bambelele uyabona makuthiwa everlasting life, ekuphileni okungunaphakade owabizelwa kukho, ekukholweni kusekuphileni okungunaphakade osuke umuntu ebizelwe kukho kulokho kukholwa. Ebesethi ke, and you offered the fine public declaration in front of many witnesses. Owaziveza kukho ngokuhlelekile nje, you offered the fine public declaration in front of many witnesses. Ubuka ngabantu bonke nje wakwazi ukuvela waziveza ukuthi uyilokhu wena. One, let me teach you. Point number one, you young man, for you to live a blameless life is a must in this field. It's a must. Two, you should take the life without spot or blame as the model for you. Three, for you to achieve that, you ought to live the kind of life that requires a constant struggle, for that is not easy. A constant struggle. In fact, ukukholwa accordingly, ukukholwa okuqondile, ukukholwa ongenamngcele, ukukholwa ongenama-condition, kuyalwelwa, it's a struggle. Kufuna umuntu onomqondo osober, kufuna umuntu oyaziyo indaba yakhe, kufuna umuntu owaziyo ukuthi ukukholwa kuyaliwa, kuyalwelwa ukuba wena ube yilokho. In fact, into engalwelwa abafowethu zingane zami, into engalwelwa into useless. Yonke into meaningful, yonke into ephilayo iyalwelwa.
uma sinithuma sithambana ezikoleni, you go there to fight, you go there to struggle ukuba uachieve whatever you can achieve. Kuyalwelwa lokho osukutholile. Mawuhamba uvuka ekuseni emsebenzini, i-struggle. Ufuna kufika emsebenzini wenze accordingly. Ugcina isikhathi, wenza yonke into accordingly. Uqhubeke njalo ungene konke amaphuzu. In fact yonke into ephilayo iyalwelwa. You have to struggle to get that. For you to achieve that, you have to engage yourself in a struggle. So into engalwelwa utshwala. Na umuntu esukela nje ubhiya ufaka emlonyeni noma ngoma lapha emgwaqweni bhekise phezulu ibhodlela la, then emveni kwalokho kuheme kube nawe ujoin ezinye ihemi ngoba ihemi iningi, abantu abayuseless baningi kunabantu abaqotho, ujoin abanye ke nawe lokhu. Kodwa lathina sibeka i-field ongagijima kuyo uthole whatever, but ukuthathele kuwe ukuthi yonke lento kufuneka mawungena kuyo wazi ukuthi ungena ku struggle. Ufanele mayethi uPaul yilwa ukulokuhle kokukholwa. Umuntu omsha ophumelelayo nozonqoba olwaya lwele ukukholwa lokhu kwempela kweqiniso, and get firm hold of the everlasting. Ukubambeleleke manje ekulezi lokana zaphakade empilweni yaphakade leyo wabizelwa kuyo, ngoba ukukholwa lokhu kuukuphila okungunaphakade. Wazinikela phambi kwabantu, wavela kofakazi abaningi bakubona. For ke kusho ukuthi ke manje uzophila that blameless life. Uzophila uzokwazi ukuphila impilo engenama sport, engenama ube uthatha imodel. Kusuthi uPaul mayishiya uTimothy eEfeso wazi ukuthi ngishiya umfana engimphathe kuye, engifake kuye izinto ezizomisa so that kuzoma nabanye, ngoba umuntu mayeqotho eqhubeka endleleni bakhona abambukayo. uBhayibheli lithi sinkankwe ifulo ofakazi. Labo ofakazi bayabuka ukuthi usaqhubeka yini kusuka ngoJanuary njoba sesi-approacha ukuphela konyaka nje, usaqhubeka. Mawuqhubeka kusho ukuthi akhona amasu, there are people behind you obalalelayo, ngoba into ehlupha abantu abasha ungalaleli ukuthi umuntu nje avela abone songathi mayefika ebona isibhakabhaka siphezulu kakhulu acabanga ukuthi uyazi, kanti awaziyo kwasaba ngaphambili. ObisiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. So mufika wena umuntu ofikayo emhlabeni, uthatha ke kulaba ke bese ukhetha abanye abantu obabonayo ukuthi baphila impilo nokho bayabona phambili, into yabo ine plan, into yabo iyasho ukuthi bayamove, they are going ahead. Ungahambi nabantu abashaya uzungezana ungababoni benzani. Move away from those people, ngoba nawe ugcina unjalo, ngoba inyoni zohlobo lodwa indiza ndawonye. So ukuthi uPaul ke yilwa kulokuhle, ubambelele kuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Masibiza abantu ekukholweni sibabizele kuphileni okuphakade. Uma bezinikela i-public declaration abasuka beyenza phambi kwabofakazi abaningi abababonayo. Therefore kufanele babazi ukuthi ke ukuphila ke kudinga lamasu ke. In fact yonke into idinga amasu ayo. Njengoba ubona nje kukhona abaphumelelayo, kukhona abanjani banamasu okwenza njalo. Otherwise awuvele uphumelele ndulele, awuvele uphumelele nje uhamba noma kanjani, awuvele uphumelele nje uhamba noma phi noma sikhathi sini. Uphumelela umuntu onemncele owaziyo ukuthi no mina ngiweli la. Mabewela abanye fine, but mina angiweli la. Ube umuntu onemncelo eshayiwe ukuthi cha mina singakwenza konke lokhu kodwa mina ngicina la. Yini enza lokho? Neplan. Kufuneka umuntu omsha oneplan ngokuphila kwakhe. Kufuneka umuntu omsha esingabhenka kuye sithi awu nangu umuntu. Uyazi abantu abaningi abagcwele lapha phandle, abantu abangumsindo nje ongekho lutho ongalithola kubo. Wamswa uPaul, wasithatha isifundiso, wabambelela kuso, wahlala kuso. That is why ekwazi kumshiya kwelinye izwe ahamba aye kwelinye izwe.
uma esembhalela ke uyamqinisa uyakhomba ukuthi Timothy lokhu akuswa kimi ubambelele kukho njalo malibonge igama lenkosi ngakho bafowethu ingane zami ivangeli future ivangeli ukukhanya ivangeli umsaka kaNkuluNkulu ivangeli ikho konke ivangeli ingubo yomuntu umuntu obaleka evangelini uyohamba nqunu noma ngagqoka ikazele agqoka izinto ezingakanani uma engenayo uNkulunkulu uthi uJobe kazi lini ithemba lomuntu ongenayo uNkulunkulu uyokwenza njani mhla umphefumulo wakhe ubizwa umuntu onevangeli umuntu oneplan umuntu owaziyo ukuthi if uyabona uzathi uPaul mayibhala kule ncwadi yakhe ebhalela abaseKorinte athi nxa leli dokode sikulo liwa ngoba possible liwe but ke thina usho thina esikholwayo ngoba uqala athi thina siyasi ukuthi nxa leli dokode sikulo liwa sinesakhiwo thina esingenziwanga ngezandla esisenkosini and lesakhiwo futhi esaphakade therefore makuwa leli dokodo sizogcuma singene kulesa sakhiwo so umuntu okholwayo umuntu onama plan ukuthi if lokwenzeka kanje ngizokwenza kanje umuntu ongakholwa umuntu ongenawo ama plan uyadavuza nje uyahamba nje eplazini likaJama uyayihambela nje ububona yena sekwenzeka kodwa umuntu okholwayo umuntu onemgomo for you to achieve all that kufuneka ke manje ubambelele ke kule kulokukholwa kulokhu kuphila lokho ke kudinga ke i-constant struggle ozoma kuso daily wazi ukuthi wena unomgomo noma uhamba endleleni noma usecollege wahamba ekhaya kuma high institution unemgomo noma uyasesikoleni lesi isikole unemgomo noma usemsebenzini unemgomo awuphili nje isinoma kanjani umuntu onemgomo ngoba khona izinto ohamba nazo ohamba uyibambile khona izinto owanikwa zona khona izinto owazinqumela kuzo ngoba uma ethi lapha wazinikela obala phambi kofakazi abaningi you were offered divine public declaration before or front of many witnesses wakwenza lokho therefore uhamba wethuka lokho kuzinikela kwakho bala lokho kukodwa kwenza uphile ngemgomo malibonge igama lenkosi ngakho abantu abasha siyanithandazela nakulesi sikhathi esinje sithi uNkulunkulu abe nani uNkulunkulu aziveze uNkulunkulu azambule ngoba mayezambula kini uNkulunkulu there is a hope kulabo azambule kubo kodwa uma uNkulunkulu ningayisi indaba yevangeli kusho ukuthi ke anikwazanga ukumukela isandla soxolo esivela kuNkulunkulu umdali wethu sonke ngoba uNkulunkulu ngevangeli welula isandla soxolo welula isandla se-friendship so mangabe ubaleka evangelini so umuntu onqaba isandla soxolo esivezwa uNkulunkulu malibonge igama lenkosi ngicela ukuthandaza nani nakule nkonzo yenu emfishane nemnandi kangaka egameni lenkosi baba wethu ongcwele siyabonga Nkosi nakulesi sikhathiosiphasona baba namandla onke sihle isikhathi esihle umsa wakho sanele sonke sikhulekela bonke Nkosi yami abalalele lenkonzo sikhulekela bonke Nkosi abeswayo moya kaThixo khuluma ngokumangalisayo ngoba thina noma singakhuluma kodwa kukhona lokho okukhulunywa uwe okungena kuphikiswa umuntu okubhodloza zonke izingange eziphikayo eziphika igama lenkosi empilweni yomuntu engqondweni yomuntu ngegama lika Jesu ngena kule nhliziyo ngena kule ngqondo yenza bazi ukuthi igama lakho lingaphekwazo zonke izinto futhi yile linikiwe ebantwini kuba baphile ngalo sibusise Nkosi siyabonga ithubo siphalona dumo lonke malibele kuwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen